Sanibonani balandeli bakwaMhlaba Traditional Healers okhulumayo umama uMhlaba uMangubu. Balandeli iyaqala ama-promo kababa ka 10 kule nyanga esikuyona lapho nezobe chaza i-concept yonke yemithi and ama-product ala ekhaya uyawathola eMlazi kaW nala kwaNgcolosi uma ufika uzofica mina wathola ama-product. Kunozoshoka ukuthi awunkosami mina ngikude siyakwazi ukukhoriyela izinto, uya nje ku-Pep Store oseduze nawe sikhoriyele usinike i-store code siyakhoriyela, akukho ngeke ukuthola. Ungasho ukuthi hawu ngimbonile ubaba uMhlaba ku-TV but ngidinga usizo angazi ngofike lo bani eThekwini. No, siyakwazi ukuthi uma usuxoxile nobaba ubaba uyakwazi ukuhlola online, kuba nendlela yakhona. Uma usuthole nje izinamba zakhe uyamfonela nihlele ukuthi nizokwenza kanjani, kodwa imithi uyayithola injengoba injalo. Siyakhoriyela ngo-Pep Store no Pick n Pay. So sengisho ukuthi nje balandeli ningaphatheki kabi ukuthi ubaba siyambona uyasiza but kodwa thina esikude kakhulu asikwazi ukusizakala. Bese ukuthi mhla ka-31 kuDisemba kuze kube uJanuary uzobe sedlala ke ama-show akhe ekhuluma nani ngezinto eziqondene nemsamo nani. Ishow yakhe izohlaqala mhla ka-31 kuze kube uJanuary. Niqhubeke nimbuke ku1KZN TV, uzatholakala khona. I think naku Soweto uzogcina vela futhi nakhona kwabajwayele uSoweto, kodwa nje mhla ka-31 exactly uzobe ekuwasukasukela ku1KZ1 TV. So siyacela nje balandeli nilandele nje kaMhlaba, kuyasizakala, senza yonke into ocabangayo obutshela ukuthi sengihambile ngahluleka la kaMhlaba siyakusiza. Noma ngabe kuthiwa inkinga esihlulile la kwaMhlaba siyasiza. Into edala lokho thina asithathi into ositshela yona, siyaskena sibuze kwabantu bakini nabantu bakwaMhlaba abakuthumelile. La ekhaya awuzi ungathunyeliwe abantu abakuphethe. La ekhaya uma ubona into yakhe ingakahlangani ukuthi ufike kaMhlaba, abantu abakuphethe abakaxhumani nabakwaMhlaba. Nedi bangaxhumana abahlangana ogogo namakhehlo hamba nawe uzobe usuyakwazi ukusithola kaMhlaba. Sibhekele inkinga, asithathi into ositshela yona, sifuna ukubheka thina ngendlela yethu ukuze sizoxhumanisa labantu abasihlanganisayo uthole ukusizakala kaMhlaba. Ningaphuthelwa na kanjani mhla ka-10 ama-promo kaMhlaba ayaphuma 1KZN TV 261. Nilale kahle. Thank you.